Awufuni ukwazi ukuthi niyayikhuluma. Yini ayikhuluma? Ngoba ubrothers wenonkosikazi wangangitshela. Wangangitshela ubrothers wenonkosikazi endaweni thizeni ngakubo labasuka khona nje abafika ngesonto. Ima ubalekile yini ngoba kantela? Ubrothers unomlando washada nje waqeda ekhula vele kuthiwa umuntu ethandana naye wengahlali isikhathi singanani weshonelwa. Enye yezizathu engiyibonayo ukuthi kusho ukuthi iyona into yamsindisa eyenza ukuthi athi usesindisiwe ngoba ngakubo nje kwasesaziwa kuthiwa wengekasaqonywa umuntu nje kwakungami ngisho intombazane emecela uxolo. Sanibingelela bonke ababuyele emakhaya kwesinye isiqephu esithi ngabuyelani emendweni. Nihleli noLungisa ku Black Life TV. Namhlanje sivashela udadewethu othi naye uzoxoxa sakhe isitori ukuthi yini le yamkhipha ekitchen ebona ukuthi leli kitchen seshisa kakhulu. Sawona. Yebo sesunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukele emakhaya uzisho igama nokuthi uqhamuka kunendawo. Ngiyabingelela abalaleli emakhaya, igama lami nguzandile ngwakamthembu, ngibuya kaNongoma. Umazets kaNongoma. Yebo. Yini le yakhipha emendweni? Singakafiki lapho abazali bakho banjani? Babeshadile, ukhuliswa abantu abanjani nje ungasungichazele ngabo kuqala. Mina nje mangachaza abazali bami babantu abayisizulu futhi abahloniphayo, abasihlonipha kakhulu isinto abasilandelayo. So nje ngikhulele kulowo mndeni onabazali abahlanganiswe ngokomshado nosiko nje sabantu abakhule ngokuthi nje siyazazi ukuthi uma uyintombazane umuntu oyimzulu fanele uyiphathe kanjani. Okay, bebeshadile. Yes, babeshadile. Okay, mawubuka wabo umshado ukhulu uyintombazanyana, wawubuka ukuthi kena nami nje ngizokwenza lokho. Kakhulu ngoba ikakhulu nje uyabona ubaba esikhule phasi kwakhe ubaba wethu nje osisalayo bokubaba ohloniphayo enemfuyo kangakuthi nje imfuyo yakhe webuya sijabulise ngayo mangabe kuthiwa senze kahle esikoleni siphasile wawazi nje ukuthi uzoba neqhude lakho nje uzoba nenkukhu yakho nje ethi wena kuukuthi ke phela sibuye sirobheke ukuthi othi awusayidli wedwa sokhona nodla nabo ke kodwa nje hawo ngangikhula ngithi nje nami ezami ingane mangishada nje ngizozenzela kanje ngawo umshado nje ngawo uthanda lapha. Uthanda lapha. Yes. Okay, so umyeni wakho ke wambonaphi? Umyeni wami umuntu osontayo. Mesonta lamasonto labantu abanamasonto ahambayo ukuthi uthi mhlawumbe uzobeka itende ngasendaweni nami ngiyakhula la ngintombazana nasendaweni. Thina ke ekhaya singavunyelwa ukuthi sihambe kakhulu ke singabona abadadelwa sihambe. Ngile ngihlangana naye ke lo muntu wesilisa ke insizwa iungqwazi la phezulu yinhle yabukeka. So ima ifike netende noma vele yasendaweni? Akuyona yasendaweni kodwa nje bese sinesikhathi ikhona endaweni yayifike ngokuthi izokwenza inkonzo. Uyena umfundisi? Yebo. Hayibo. Hayike umuntu nje le ndaweni uhloniphekile, umuntu nje noma uhlangana naye ngasho ngolutho uyambona ukuthi hayi uhloniphekile lo muntu futhi wengena ke nomuntu othanda kakhulu ukubonakala ehlangene nabantu besifazane. Iyona into enye yaba ukuthi ingithathe ngayo ukuthi hayi lo mangase abomnyeni wami futhi ngingaphatheka kahle kuyena. Ihlukileke leso wena owambona kuqala ukuthi umyeni wami lo. Ingakayibiki insizwa wena usubona ukuthi yabo lo owami. Mntakama lalela angithi ngesikhathi esikhuliswa lapha siyatshela ukuthi mase ubheka ke sunjuba ngithi samatshitshi siyatshela ukuthi mase ukhulile nje wobonela ngala wobhekela ngala nami nginayo wami umuntu epicture nje engqondweni ukuthi hayi yabona ke nami mase ngikhula ngifuna ukuba nomnyeni ophakema ngithi ubaba wethu wephakeme emoto so nami ngabona ukuthi akwazi phela ukuthi ngaba nobaba omfishane wakwami fanele ngibe nobaba ozothi meqhamuka lapha esangweni nje hayi like yabona uswahle command attention. Yebo ngithi mangihenga ibhantshi ngapha hayi kubona kathi ngihenga ibhantshi lababa ikwaba kanjalo nje manje ke uza nini ngiyabona okwamanje wawusafantasize ukuthi yabo lo umyeni wami kwenzakalani ke esesondela ke kuwena wathini kwenzakalani naye shayisana ngamaBhayibheli noma ngashana ngamavesi noma qala wayesontweni phela uthe ukhule la amasiko khona ebhekelelwa kakhulu so kwenzakalani? Yabona ke into yasihlanganisa ngokwakhe
wefuna ngiqala indlela yami izesontweni. Okay. Kanti mina inkolo yasekhaya izongivimbela ukuthi ngiye kulamasonto ngoba phela njengoba thina siyahlaba senza zonke izinto kanibona basazenzi. Hayi kusho ukuthi mebona ukuthi kunzima ukuthi ngiye lapha enkonzweni waselibika kodaba lakhe ukuthi kahle kahle yena usebona unkosikazi kumina. Nami nje kwasho ukuthi phela usho vele lento ebese ngivele ngilinde ukuthi ayisho sonke lesikhathi engitshela basemasontweni nje bengibona ukuthi hayi uyangilibazisa. Engikufunayo mina angifuna kusho ukuthi ufuna nje ngibe umama wasekhaya. Hayi wathi melisho nje lelo. Kamphikisa ngoba phela sifundisiwe ukuthi fanele siphike. Hayi ngale ngimphikisa hayi wazi wagcina sefika nabanye obrothers bakhe hayi ngancengwa ke hayi ke. Imac ngoba ubusy umphikisa sekufanele uncengwe wawuzothina ukuba ilahle ithawule ethi hayi ngiyawachitha lamanzi ayikho lenkukhu. Hayi nganginako nami lokho engqondweni kodwa futhi nganginako kumgadi ukuthi uyamuza umuntu mangabe ukhuluma naye ukuthi hayi lo usanaleya energy ukuthi ngisayifuna lento. Uyamuza umuntu methamba nanokuthi mangabe uzokhetha umkhonyana kuyafuna ukuthi njengathina samantombazana afundisiwe ukuthi ufanele ukhethe umkhonyana wangampela. Kufanele ukwazi ukuhlunga ukuthi lo uqinisile ngalento noma cha. Angathi nje mase umuntu uyakuthanda nawe usuyamthanda kanti mhlawumbe ubedlala. Fanele asebenze kanzima phambi ukuthi athole uthando lakho njengentombazane ekhulele emakhaya. Okay. So manje tell me najola cause phela ngithi uthe behamba nenkonzo kakhulu umfundisi. Najola noma nabisana naxhumela umshado. Hayi yabona ke leyo kujola ngoba nami njoba ngikhuleliswe ngesiZulu bekungavumelekile ukuthi senze indaba zomajola kanti naye inkonzo yakhe ithi angajoli uma ukuthi usembonile umuntu omfanele kufanele kube ukuthi kuyashadwa kuze kungabi khona into eyisona eyenzekayo ngaphambi komshado kanti nami futhi njoba ngikhuliswe ngesiZulu akufanele ngize ngilingeke kube khona into elahlekayo yabazali isigisi ngingabusazi ukuthi ilahleke kanjani. So ngalezo zizathu ke akubanga isikhathi eside sivumelene kwafanele nami ngibikele iqhiza lami indaba ihamba iziyofika ekhaya hayi naye washeshisa ke wazolobola. So manje lana ngibona umuntu osindisiwe nomuntu wamasiko behlangana ne. Ayibanga khona iclash ebakhona between imndeni ekhaya bethi ke na kodwa bungeke ukhethe insizwe khona. Insizwa ezokwazi ukuthi nayo iqhubile isiko ilibande isiko ngezandla. Kwaba indaba enzima kakhulu leyo. Iyasishikilisa lonto kangakuthi umshado wakacaca ukuthi ngiyabona ukuthi ngathi kusho ukuthi uyaphunyuka. Kodwa ke ngoba insizwa lesindisiwe kuyasho ukuthi ihlakaniphile leyayishayiwe. Yabalutha ke abazali bami yabatshela ukuthi hayi kodwa nje izovumelana nokuthi ngingalilahla usiko konke nje bengikwenza akukho kuzoshintsha kuzoqhubeka kwenzeke. Iyona ndlela eyenza ukuthi akwazi ke ukulutha abazali bami leyo ukuthi sivumeleke ukuthi sishade. Hayi ke kwawukuthi umshado uyaqhubeka kuyenzeka. Okay, ngiyakubona ukukushela abazali lutha abazali. Wena ke kukhona indlela enye apropose ngayo kuwena. Mina nje ukuthi nayo le yansizwa bo. Le yansizwa uvela udideke uvela ubona izulu elincane mawuyibona. Kodwa ke indlela mina apropose ngayo wangitshela ukuthi akahlangani phela nabantu besifazane before kushadwe welokhwana nje ngilethela izipho ngoba nje kukhona nje iwash nering engithengele kona okwakungalula nokuthi ngikuveze ekhaya ngangikugqoka amasohlangana naye ngibuye ngikukhiphe ngimase ekhaya. So ukupropose kwakhe ngifuna ukufika ukuthi ke nawe wakuse restaurant mhlambe khona usuku oluhle nje alplana. Like was it a surprise like kwenzakalani kulolu suku leli secela isandla sakho ngoba phela usesicelile kubazali fanele acele futhi nawe wena ke wakucela noma kwavisana kwaqhubeka nje kuthiwa kuyashadwa manje. Hayi wangisa ke restaurant eyobucwebecwebe wangisa impela ila nginikela khona leli washi ke nale ring. Kwakukuhle nje yonke into yayithembisa kwakukuhle inkosi yami ngangibona ukuthi yabo la ngikhethe ngempela. Manje iwashlali yapho ayifuna ukutshela ukuthi isikhathi sokuthandaza isikhatsini. Wefuna ngazi nje ukuthi mase kuyisikhathi sa8 angisamkhulumisi ngoba usenabafundisi usakusafanele isikhulume sengoze ngimthole ngakusasa ke ngoba kunale inkonzo zabo zasebusuku abazenzayo. Imaki wait. So umtshela ukuthi ngo8 koku good night wakho lo. Yebo.
Umkhulumise the following day. Ngo-8 nje sasigcina ukukhuluma kuze kube ukuthi sekuseni-ke ngo-5 siyaqala futhi siyakhuluma-ke. Hhayi kangichazele ukuthi hhayi-ke inkonzo yasebusuku bihambe kanjani bese ngitshela-ke iy'nhlelo zakhe zosuku. Kwakungakuningi esasikuxoxa. Sasiy'xoxela ukuthi inkonzo iyaqala ebusuku, ngakusasa ihamba kanjani, uhambo lamatende bayolimisaphi. Kwakuyilezo nje iy'ngxoxo sasizixoxa kakhulu ngoba wengena nomuntu oxoxa kakhulu ngempilo yakhe-ke ukuthi ekhula yonke leyo nto kodwa nje. Mina khona ngistressayo la before siqhubele phambili. If you're telling me ukuthi uthi good night ngo-8, you're telling me ukuthi every day uphula an all night prayer. Every single day. And wawazi ngani ukuthi ngempela lo muntu uyathandaza from 8 until the following morning? Hey, yabona nje dadewethu ukuchazela umuntu uma usamthemba, usanale nto ukuthi uyamthemba. Ezinye izinto awuziboni ukuthi ngathi khona okushaya amanzi. Kwanje uyubone kukuhle ukholwe lonto ayishoyo nje uthembe yona uyibone nje ubinjalo futhi nawe. Ngoba wenza sure ukuthi makuthi nje 8 hhayi-ke ngeke-ke nami futhi ngangamhluphi ngoba ngangazi ukuthi ngakusasa makusa futhi nangu yena useyatholakala. Ngazi ukuthi kushuthi le y'nkonzo zakhe-ke nokuthi angizazi phela nale y'nkonzo zakhe ukuthi ngempela indaba yazo ihamba kanjani. Asithi nawe awusalutho uthando yabo. Hayi kwakumnyama dadewethu. Hayi kwakumnyama. Yena-ke abazali bakhe babantu abanjani? Hayi bona ngathi mase sengifika la ngibazi khona abazali bakhe ngabona abazali nje abayikholelwayo abahlala ndawonye. Okuningi nokuningi kwakungaveli kahle ngabo ngoba phela vele abantu abazisindiselwe bangaxoxi kakhulu nathi ngoba phela babiyayikhona leya nsila kubona ukuthi mina nabo asifani. So thina sikhule ngale ndlela esikhule ngayo nabo banaleya. So manje wawubhalansisa kanjani ukuthi ekhaya ngiphuke esikweni ngala manje ngiyaguqa ngiyathandaza? Ukubhalansisa kanjani lokho futhi nasekhaya la usushadile manje ngeke phela uma ekhaya mawukuthi kunomcimbi awusayi. So ukubhalansisa kanjani lokho? Hey ikona kwakunginika inkinga-ke leko ngoba ekuqaleni phela isivumelwano ngithi uyakhumbula ukuthi ekuqaleni wethe konke ekade ngikwenza ekhaya ngizoqhubeka ngikwenze. Ekugcineni akasafuni. Kule ngiloba ngiliba nama-excuse-ke ekhaya, hhayi bokunenkonzo, hhayi akaphilile umnyeni wami. Kwaze kwacaca ukuthi hhayi nasekhaya bayabona ukuthi okwakushiwo la akugona. And nami ngase sengizizwa ukuthi senginokuphatheka kabi ngoba phela manje ngiyafuna ukuhlanganyela nabantu basekhaya. Kwesinye isikhathi uthole ekhaya kushoniwe, kufanele nami phela ngiyoqiqizela ngisebenze mhlawumbe umngcwabo. Hhayi bathi indlela yokungcwatshwa esingcwaba ngayo thina abahambisani nayo ngoba phela thina ngithi umuntu uphelezelwa ngenkomo, kunalezi zinto ukugezwa kwezandla nani kuthiwe ngizobuya senginamabhadi sengizoletha amabhadi ekhaya akusavumelekile ukuthi ngibuye. Akuvumelekile nje ukuthi ngivakashele ekhaya. Okay, umshado-ke wawunjani umshado wakho? Awe. Uyabona bangaxoxela ngomshado wami. Kwakuyizulu elincane dadewethu. Ngoba uyabona-ke futhi uma ushadile kulabantu laba bakule nkonzo. Hey labantu bayathwalana. Uyabona hayibo bayathwalana labantu bayakwazi ukwenza into okade ungayicabangi yenzeke. Umnyeni wami bengena umuntu onemali ngoba phela angithi njengoba ezikholelwa nje iyona mali aphila ngayo le. Nami ngangalindele okukhulu. Kodwa dadewethu lalela kwakundiza ibhanoyi phezulu. Hayi dadewethu ngikutshela ukuthi ngehla ngebhanoyi wena wabona ingelosi. Hayibo. Hayibo umshado wami wawumnandi wawumuhle umshado wami kangangokuthi ngake ngaphatheka kabi sekithi hawu amaringi kanti ashonephi ngoba phela ngigcine ngikuthiwa hayi amaringi ukhona ozowaletha ungayihluphi ngawo kanti iringi izoqhamuka phezulu angizwanga yehle emazulwini konke kwaqhamuka phezulu kwakuqhamuka so kahle kahle ayikubona njengomuntu oyiphuma ezulwini wedadewethu ila ngilutha khona wangiqeda-ke ngabona ukuthi yabona la kusho ukuthi ngishade nomfowabo kaJesu. Hayibo ngithola umfowabo kaJesu. Hayibo hayi dadewethu hayi dadewethu ngiyakutshela. So ngaphandle ukuthi ke namaringi ehla phezulu nawo wehla phezulu yini okunye ongakusho ngomshado ukuthi ke na yabo lokho ngangibuka ngithi ke na ngingubani na emazulwini. Wedadewethu uyabona laphana ngisanda kushada i-breakfast nje lento ukuthi umina ufanele avuka aqiqizelele umkhwenyana hayibo kwakuyena ovuka kule ngoba phela ujwayele ukuvuka mina yebo ngangivuka nami ngiyokha amanzi umkhuleko wavela avuke kule ageze athi akakwazi ukuthandaza engcolile asale senza nokudla khona lapho kwenziwe uyena aqiqizele hayibo ngingasitholi ngisho isikhathi sokumnesa ngavele ngabona ukuthi yabona la
Hayi ngingokhethiwe impela. Manje ugeli uthi uyavuka ubaba uyageza ukhulule lokhuza ulungisela umkhuleko. Ugeli ulele. Ngilele munu, angithi phela mina nalento yokuvuka ngiyazi. Angazi mina ngazi ukuthi mina mangivuka kufanele ngiyokha amanzi, ngiphuthuma inkomo phela zingaze zingcolisa amanzi emfuleni. But ekhaya nje kuyashiwo ukuthi yena makufida imfene, nawe fida imfene. Manje ngoba yena angithi phela manje la ekhaya ke kunomehluko phela lana kusindisiwe futhi ke phela thina sasiphuma ngasekhaya elingatheni lana yonke into ubucwebecwebe nje nayi nephuli yabo lana ishaya umoya iyacula la mawulele uyayizwa iyacula lemva kwakho mina ngisayicabangela amadamu ngicangana noma faya ngowasha kuyona le phuli noma faya ngenzeni ngisasaba uyabona ngiyasaba nokuvuka ngiqala ukwenza into ngiyasaba ngathi ngayibona abaqalayo bese ngiyabona bayalandelwa ngoba manje ngizothi ngiyenza bangihebeze yabona nami ngizama uku-adapt ukuthi ngingabe sengibonakala ukuthi ngizocela nendle esindwayo kanti ayikho indle esindwayo ngathi sengiyabona usufuna indle esindwayo uyacabanga zonke lezo zinto bathiwa manje njalo ngangibalinda ukuthi kuqale bona bese ngiyalandela nje kwakumnandi nje dadewethu kwakunjalo ingekho nje lento yokuvuswa ekuseni kuthiwe vuka hayi. Okay manje ishow ithi lalela yabo ngoba ukhuluma ngomshado wakho like ubuthebelela umnandi and you think ukuthi yabo laba bantu laba 20 years 30 years bazohamba bayiqhube lento le manje ke inkinga ila uhlelo luthi ngabuyelana emendweni what happened ke manje bangwani uzubuyela ekhaya hayi uyabona ke le phatho oyibuzayo awuthanda ukuyazi le oyibuzayo nje manje yayinto ongafisi ukuyazi ngoba nami ngangafisi ukufika kuyona futhi ngangacabanga ukuthi kofika kuyona. Uyabona nje lapha ya ngaqale ngazitshela ukuthi ngoba phela kuhle la ekhaya futhi nomshado wami naku bohamba kahle uyabona nje kusho ukuthi nje kukhona abantu asebesithakatha vele phela sikhule emakhaya sazi ukuthi kukhona imfene uyigijime awukuyathakathwa kufanele uchele kufanele wenzeni hayi kube khona izinto nje ebusuku ezigqugquzayo uzwe nje la endlini ngathi kunamagundane kodwa futhi manje uyabona hayi kuclean lendlini kushaya umoya ayikho nje into engenza kube namagundane kodwa futhi nale magundane mangimbuzo umnyeni wami ukuthi uyawezwa uthi nje akezwa lutho amagundane dadewethu aziwa yimina kuphela. Uzwa amagundane kuphela kuyatsitsizwa kwesisikhathi ukuthi guququla phasi kombhede futhi kucaca ukuthi kule side lami kuguquza ngalendlela ukuthi kusho ukuthi kufanele ngize nginyakaze ngiphaphame ngisho ngilele ayisixaka ukuthi la magundane akaqhamukapi pho hayi ngithi mangithi ngiyamtshela nje futhi umbonje ushintshe ebusweni ke mangizomtshela indaba lenkinga engiba nayo ebusuku. Okay hayi kudluleke lapho hayi ngiyitshela ukuthi hayi kufanele ngithenge izinto lezi zokuthibezisa amagundane hayi bo lezi zinto azisebenzi futhi amagundane ekseni kusakubonakala ukuthi lento ayizange izidliwa amagundane hayi kwadlula lapho ngilibele hayi nami sengifundile ukuthandaza sengilibele ngithandaza ke nami sengifundile ukuthandaza ke nami ngaphela ekhaya akwazi nokushisa ke ngabe phela ngiyathunyisa manje mina awukwazi ukuthunyisa lekhaya ngabe ngiyachela dadewethu ngabe ngibhizi manje angikwazi ngoba phela lekhaya yenziwa lento. Okay sengifundile ukuthandaza nami ngibele ngithandaza hayi ke mase ngithandaza kwaba sengathi ngithe nje ayinyuke kwenzakala hayi ngashiselwe ebusuku ngishiselwe hayi ngosiwa kodokotela kuthiwa ngine BP kodwa le BP mangabe ngingekho la hayi ngiphethe ayiveli futhi kadokotela ngishiselwe ebusuku ngishiselwe lapho ngishiselwa ngedwa ulele akezwa lutho futhi mase zingenza lezi zinto ebusuku yena ulala ngathi udutshule ulala flat ulala mntama ngathi nje awunyakazisi uthi babavu akaphenduli lutho suye eyisidumbu njelela akakuzwa ungayifela mawufa hayibo hayi ngasha yathi suka ke manje into yasisikhuluma straight awufuni ukwazi ukuthi niyayikhuluma yini ayikhuluma ngoba ubrothers wenonkosikazi wangangitshela ubrothers wenonkosikazi endaweni thizeni ngakubo labasuka khona nje wabafika ngesonto ima ubalekile yini ngoba kantela ubrothers unomlando washada nje waqeda ekhula vele kuthiwa umuntu eyethandana naye wengahlali isikhathi esinganani weshonelwa enye yezizathu engiyibonayo ukuthi kusho ukuthi iyona into yamsindisa eyenza ukuthi athi usesindisiwe ngoba ngakubo nje kwasesaziwa kuthiwa wengekasaqonywa umuntu nje kwakungami ngisho intombazane emecela uxolo hayi ke basindiswe ke basuka endaweni bazohlala ngala ngakuthina la singazi khona kade vele ngale seshiye seshonelwe
eshadile nalo esha kusho ukuthi washeshe wamlobola wamshada kungafika ekutheni ashone ngoba phela laba ngaphambili bese beshona abaningana amshade lokuthiwa wathi eqeda ukumshada nje akaqedanga neminyaka eminganani washona. Pho manje sithini isipoki? Hayibo isipoki sithi nje ufunani kwami. Ngithi ngiyaphenduka ngithi ngiyabekezela sithi indawo yami le. Hayibo kwaba nje only 3 days ngabona ukuthi ngiyashona ngiyafa. And mangimtshela uvele alwe nami esenolaka ke engaseyena lo walavidavi womnyeni wami engimaziyo. Ibhokisi yabona ngani mase kurelocate-iwe? Hayibo kusho ukuthi umoya nje wawuphila kuyena. Kwakona lokusindiswa kwakhe kusho ukuthi kungafanele asindiswe kwakufanele alungise inkinga enayo. Yena wasindiswa. Kokubheda emuva la kwakonakele kakhulu dadewethu kwakonakele emuva nje kwakufanele yena angayishintsha indawo ayihlalele ngakubo alungise inkinga zakhe aphole emqondweni. Pho isipoki mase sithi ke na ufunani la yikwami la wena uthini? Kwakuvele kome kuqina ulimi umntama ngingazi ngizachaza ngithini ngoba phela mina akukho nengangikuzwile ngokuthi khona umuntu oke waba khona la. Ngazi ukuthi mina umedem hayi yonke into kuziwa ngami. Pho konke lokhu ukuthola ngoba nanga umuntu manje usethi kwakhe ebusuku ayi ngibona ukuthi nginenkinga senginciphile emzimbeni angazi ukuthi le nkinga ngizoyisho kanjani. Uyayazi inkinga makwe yakho wedwa ungezokwazi ukuyixoxa ekhaya ngikwazi ukosho angikwazi ukuqhamuka nebhomu elingaka ekhaya mina kanti babevele bethi ngiyaphila kusindiswe khona sengibuya nezimpoki ke manje enye into phela leyo nganginenkinga mntama kangokuthi ngangasalinganwa yilutho ke ngenhlanhla lemndenini kwakusakhona ugogo ke khona umakababa wakhona umakababa wakhe ngihambe ngoyilahla kuyena yena ukusindiswa kwakhe ku-half yambona ukuthi kwesisikhathi nasey'nkonzweni akayayihlalela nje kunokunye la abuka khona. Yes ubona ukuthi ngikhona into ayibonayo ukuthi ngathi ishaya amanzi kodwa konke lokho ngangakuboniye ngazi ngakunothisa ngoba senginenkinga nami mase ngiya kuyena-ke hayi ngimfike ngimbikele ukuthi naku ngino-double nje laqala kanje ngiyitshela ukuthi into encane amagundane umnyeni wami angangisizi futhi akangichazeli lutho manje naye into seyiyakhuluma isiyazisho ukuthi kahle kahle yona yobani. Umama ke avela athi mntanami ungixolele kakhulu nasezulwini ngangeke ngilibone izulu ngoba lento ufanele ngabe ngakutshela ungena ngomnyango kodwa ke kwangelula ukuthi ngibhidlize umshado umzukulu wami ngoba phela kusho ukuthi nivumelene nanokuthi mhlambe wena ukutshelile angazi wabona ukuthi hayi lento uzoyinqoba. Yebo awu gogo kwenzakalani kanti ayangichazele kathi hayi uyena ke lo wesengichazela ukuthi vele wethi mengabe ethandana nomuntu nje ungapheli u3 months ashonelwe athandana nentombi ishonelwe then wathola le ntombazane ke kuthiwa yayunesi ke intombazane le hayi wayithola nje kuthiwa kwathi kuphela inyanga bethandanile kwabe kushadwa kwabe kusheshiswa kwathi kuphela unyaka wabehamba emhlabeni unesi wakhe lona. So uyena lo sebuya yena ke lo nesi ko manje nginqe embhedeni osengitshela ukuthi angehle ngoba phela ikwakhe la ngifunana endaweni yakhe. So ugogo uxoxela yonke lento usudivorcile noma usacabanga? Sengimthwalo yami seyingase sangweni dadewethu sengithi nje ugogo kahle kahle mina ngase ngiyela kuyena ukuthi nje ngimtshela nayi inkinga futhi iyangihlula sengiyavalelisa ukuthi ngoba phela bengabe ubeyade ngenankinga nami ugogo nje ongenankinga ongenayo into engaze ngithi ngiyamfihlela mangihamba fanele ngimtshele ngithola nama blessing akhe njengomuntu omdala njengendlela engikhuliswe ngayo nami ukuthi hayi yonke into ufanele umtshele umuntu omdala mozoyenza ukuze akukhulule ukuthi hamba kahle. Pho baba sekhama somtshela ukuthi sengiyalazi udaba wathini? Wavele nje wazenza into echokhekile wathi esuke egcineni wathi yena wengenaso isibindiswe kungitshela kwakufanele enze njani ngoba phela uyefuna ukuqhubeka nempilo ukusho phela ukuthi mangabe eshonelwe yena wengeke manje asashada kwakufanele enze njani. So kungenzeka ukuthi nawe wasinda ngabe nawe nje awukho ngazisindela nje dadewethu ngoba kusho ukuthi mhlambe kwangabi isikhathi sokuthi ngihambe noma mhlamba ngazi kwanqaba bakithi mhlambe ngoba nako nje lokuthi ngafika la ngale ngizindela ngingasindiswa ngaphela ngiyangile ngifikile nje kulomshado ngangakafiki la kuthiwa ngisindiswe khona kusho ukuthi nje ngazisindela nami ngamadlozi ami ngoba kusho ukuthi iwona esangigadile esahamba nami. Awusho ubrothers mhlawumbe ke engasathola usizo bakithi usangaphindela kuyena? Hawu ngiyaphi nje mntakama lo muntu owalutha mina walutha abantu bakithi walutha indawo yonke wathela izintombi engangikhula nazo ngehlazo
Nguma buye emendweni manje abantu engakhula nabo ngiyintombi nabo kusho ukuthi bonke abasathembekile emzini yabo ngoba bacabanga ukuthi bazobuya phela ngoba naku nami ngabuya. No, wabo. Kangakanani ngeqhikize lalisikhulisa. Imithetho imiyalo lalisikhulisa. Isikhathi sami ngihlolwa mina isikhathi eside ngiyiphethe kahle usezoyena usezongigila usezoqhamuka nesurprise nje. Ngiyambonga nje dadewethu ngisho ngaqhamuka esewumbalo onjani ngeke. So ngase qhamuka olunyeke nje uswahla lensizwa lithi hayibo yellow bone. Thatha mina. Ekhaya ngiyayiphekela. Hey sokungaba nzima. Sokungaba nzima ngempela ngoba lesasithombe lesiya. Mhlambe nje ngafuna ngihambe nalento zabelungu ezishiwo yo counseling ngobani bani mhlambe ingqondo seyingashintsha ke mhlamba ngazi kwenzeke kanjani kodwa nje into esathi mshado nje isangethusa isayinunu esabekayo nje kumina. Hayi ngizwa kahle. Neyizela babukele emakhaya ukuthi hayi udadewethu uthi ngabuye emendweni ngoba hayi ngase ngixakekile ngase ngiluze nane weight ngenxa yokuthi nje ubaba sekhaya ngalikhuluma iqiniso. Okusho khona ukuthi konke okufihliwe kuyawuphinda kuvele futhi so kubalekile ukuthi kena sibe transparent emshadweni yethu. So Black Life TV uhlelo lwethu singabuyelana emendweni nguLungstar sinithanda nonke. Please don't forget to share, like and subscribe. It's the Black Life TV.